Hayi mfethu asifani noJobe kodwa nje hayi asikwazi ukunabelisa. Akayi nothola umsebenzi okumthela phansi. Usho waqeda kumthela phansi kumele kangaka. Uyahluleka. Hayi. Awu. Asikho nje ubone izinto njengoJobe. Uhalikho. Unjobe amabhoya besangufuna umnandi kanjani. Wabona wangena qwa wangena wazobona ufuna amabhukane. Yabona lokhu uyaphela manje. Ufumela nje mfana uphushiswa kangaka. Ufuna ibheka nje awusehle ukindawo. Angoma ngekuluvo. Nale ngoma ayifake lapha uphula umoya. Abantu abangabo hlali. Uma uyaphuma khona lapho abantu bangabo hlali. Uvuma shomo. Ayihlanga nje lento yale ngoma. Hayi loluvo asekaphatha isikhathini hayi isikhathini lo mfana waNdlovu upheleleke manje awu bebethe ukumfunda umfana umfundo sakatani kazi yapinde ngenalwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela badala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula badala ngalali